Ngikubingelele bese ngikwamukela uma ukuthi aqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uphuthelwe. UKhuzani Mpungose usezwakalise ukunganami ngesenzo sikaNgizwe Mchunu ukuthi amfake epostini yomcimbi wakhe kodwa bengakhulumanga naye. Ubesebhala lapha ku-Facebook ukuthi bese kusuka uNgizwe ebenesibindi sokufaka international artist emcimbini wakhe kodwa bengakhulumanga naye. Bafethu uNgizwe Mchunu naye-ke ubeseyiphendulela mayelana nale post kaKhuzani. Mina ngizokukhuluma kakhulu, ngizodedela nje iclip kaNgizwe sizwe ukuthi uPhawule wathini ngalolu daba. Anyanyisa kumgodi-ke manje. Umfakele emcimbini uyakhuluma, awumfaka uyakhuluma, umnakile uyakhuluma, awumnakile uyakhuluma. Ukhuluma ngishiye phesheya-ke manje. Umcimbi wami lo mhla ka-31 lapha uzokwenzeka kumnyama kubomvu. Mina ngupresident wawo wonke umuntu. Osathane noNkulunkulu, abaphilayo nabangaphili, abafosayo nabangafosi. Therefore uzokwenzeka umcimbi wami kumnyama kubomvu. Lento ikhonkotha ngishiye phesheya lento yehlule. Hawe shembe uNkulunkulu osephakama yedlule lengane futhi ngiyibondation. Aze ngiyibondation. Ihambe yaforce lena ithi i-tourist attraction qamba manga ithi imeli South Africa.